uNkulunkulu akakulonda uphinde uphushe uphumelele uPastor ngokubalulekile okufanele ukuthi-ke qikelela ukuthi noma isenza ngoba uyimember noma-ke ungomunye okuthandayo ukunikela kwi-channel. So ngo-9 ka-5 ntambama kuphela awungu-WhatsApp, uyafona from Monday to Friday kuphela. Ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama kuphela ungangu-WhatsApp. Jasmine Shabalala. Sawubona Pastor, ngicela ukubuza. Uma uphupha umuntu ethatha inhlabathi yalawo onyathele khona kuchazana, akachazi ukuthi lo muntu othatha inhlabathi yenyawo zakhe uyamazi or akamazi. Kodwa-ke asibeke kanjena. So lo muntu bekathatha inhlabathi yama-footprints. So one isikhathi esiningi uma ngizophupha umuntu kuwuPaul uma ethatha inhlabathi yalapho onyathele khona noma inhlabathi yezinyawo zakho. Ngoba lokhu kungenzeka uyakhona ukuthi lowo muntu loyo uma uthi uyamazi noma-ke kunomuntu ononya futhi oyingozi okugadla ngenhlabathi yezinyawo ngoba efuna ukuthi izinhlelo zakho zingahambi kahle. So omunye umuntu angabona-ke la kanti vele kukhona uhlelo lokugadlwa kusetshenziswa inhlabathi yenyawo zakho ukuze iy'nhlelo zakho zingahambi kahle. 2, omunye angayibeka kanje, kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu kuba uPaul uma ethatha inhlabathi yezinyawo zakho noma inhlabathi yalawo onyathele khona. Lokhu kungenzeka ukhona ukuthi-ke lo muntu uzama ukweba noma ukuthatha nje ubunhlanhla, udumo okanye impumelelo yakho. 3, omunye angayibeka kanjena. Kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuwuPaul uma ethatha inhlabathi yalapho onyathele khona noma inhlabathi yenyawo zakho. Ngoba lokhu kungenzeka ukhonjiswa-ke imizamo yalo muntu noma yomuntu yokubambezela ukuze ungathuthuki empilweni yakho noma emsebenzini okanye kokwenzayo. So uma ukuthi kukhona umuntu osuke ekubambezela ekutheni ungathuthuki empilweni noma ungathuthuki emsebenzini noma ungathuthuki kokwenzayo, ungaphinde umbone ecaphuna lezi nyawo futhi, yabona? Number 4, kwabanye uma ngenze uphupha umuntu kuwuPaul uma ecaphuna inhlabathi yala onyathele khona noma ecaphuna inhlabathi yezinyawo zakho. Lokhu kungenzeka ukhonjiswa ukuthi-ke kumele uqaphele ngoba usenkingeni yomuntu ofuna ukuhamba ezinyathelweni zakho, yabona, aphile impilo eyiphilayo. Futhi omunye umuntu uma ezama lokhu kuthwebula efuna lento le eyimpilo yakho ukuthi ibuye iphilwe nguye, yabona, aphile ngale ndlela wena ophila ngayo, enze izinto ezenziwa nguwe, yabona, ingavela kanje. So kuwuPaul besuke nje elikhomba ukuthi-ke ngane kwethu sukuma uzikhulekele, uqine emkhulekweni, unxuse uma uthi umuntu okwazi ukunxusa unxusele kuNkulunkulu noma uye kubantu abasebenza ngamakhambi uma uthi ufisa ukuthi ube kanjalo. Thola ukuyilekelela nokulekelela. Siyabonga.